Okay. Ngifunda 32 ngwethu 31. Awufunda 31 kodwa nge-32. Okay. Ifocus yethu 32. Ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini Yes. angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Yes. Kalokhu sengiyanibeka enkosini. Ufika lana ke ekutheni u32 awuphinde futhi verse 31. Kalokhu sengiyanibeka enkosini. Ukhona uphethe King James? Kulama message ayi2 bazalwane engifuna ukukhuluma ngawo kulama foundational of our faith. Kunezinto eziwu2 engifuna ukukhuluma ngazo ku verse 32. Number 1 uthi kalokho sengiyanibeka uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Ephinde thini iphilile ethi nase zwini lakhe. Jesus. Nasi izinto eziwu2 ezingama foundational engifuna ukukhuluma ngazo of our faith. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukholwa kwethu kumiswe yilezi zinto ezimbili. Hallelujah. Uthi uPaul ngoba ngihamba ngalokho ngiyanibeka. Hallelujah. Ukhona uphethe King James verse 32. And now, brethren, I commend you to God. I commend you to God. And to the word of His grace, Nazi izinto eziwu2 which is able to build you up and give you an inheritance among all them which are sanctified. awuphinde futhi 32. And now, brethren, I commend you to God Yes. and to the word of His grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. Imessage yethu ilapha kulezinto eziwu2. Nginibeka ezandleni kaNkulunkulu. Amen. Bese ethi nginibeka nasezweni la. Mase lezi zinto eziwu2 izona ezinamandla. Hallelujah. Okunigcina kulezi zinto akade ngikhuluma ngazo. Okunigcina lezi zinto ezinamandla okunigcina phakathi kweyimpisi. Kodwa lezi zinto eziwu2 iza kunigcina. Amen. Leli gama elithi I commend igama elikela show uJesu encwadini kaLuka 22 verse 40 something. Ethi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Uqale ngobaba uma sesegcina wagcina ngobaba. Uthe baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Yes. Uma sesegcina uthi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Why uJesu esho nje usho nje because it was just a prayer. A prayer wamaqhawe akwaIsrael. Lamajuda uyawakhumbuza. Angithi njengoba ebhize kutakutana nayo imini yonke awakazi athandaza. Kwakumthandazo wasekuseni ngoba ababe uthandaza. So uJesu mayithi ezandleni zakho uyabakhumbuza number 1 ukuthi anithandazana. Hallelujah. Number 2 bayadinwa because methi ngiyanibeka uthi ngiya entrust. Hallelujah. Ngamanye amazwi kunomuntu ongakwazi ukuniphathela lempilo. Yes, Lord. Hallelujah. Kunomuntu ongakwazi ukunigcinela lempilo. Hallelujah. Kunomuntu onamandla okugcina abathandekayo. Jesus. Lento anizugcinwa ukufunda kwenu. Anizugcinwa ukuhlakanipha kwenu. Our foundational of our faith iqala nguNkulunkulu. Sikhonza uNkulunkulu munye. Hallelujah. uNkulunkulu bathandekayo munye. uNkulunkulu uzongaba uNkulunkulu kuwena until ufunde ukuthi uNkulunkulu munye empilweni yomuntu. Amen. Zonke lezi zinto ezazenzeka kwaIsrael uNkulunkulu wakwacisha ilanga. Hallelujah. Wayicisha ilanga kubantu bonke bakaFaro. Wakhanya eGosheni kubantwana bakaIsrael. Ngoba uNkulunkulu bathandekayo unamandla. uNkulunkulu ungamandla. And sikhonza uNkulunkulu munye. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu unesikhwele. uNkulunkulu uzolokhu njalo ebafundisa abantu ukuthi unguNkulunkulu munye.
Hallelujah. Amen. Kubantwana bakaIsrael ubelokhu njalo wonke lama struggles. I-struggles sabo sasithi babekhonza uNkulunkulu abaningi. But uNkulunkulu ufuna ukubakhipha oNkulunkulu abaningi ufuna ukubatshengisa uNkulunkulu munye. Hallelujah. Amen. Kwakwafika wehlane bathandekayo. eGibhithe babekhonza izinyoko kwabizwa izanusi zakhona. uFaro waphonsa induku phansi. uMose waphonsa induku phansi. Wathi uFaro nami nginazi izangoma engayenza lento oyenzile. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukucaca ku-8:20 ukuthi uNkulunkulu munye. Ngakho ngiyanibeka ezandleni zikaNkulunkulu. uNkulunkulu mayifuna kucace ukuthi uNkulunkulu munye bathandekayo. Jesus. Uzokuthatha ukufaka ehlane. Ihlane ungalibalekeli ihlane elokuthi wena uzofunda ukuthi uNkulunkulu munye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ihlane likhona elokuthi uzofunda ukuthi uNkulunkulu munye. Uthi ke manje ngiyanibeka ezandleni zikaNkulunkulu. Ngakho ngiyanibeka ezandleni zikaNkulunkulu. Bese ethi ngiphinde nginibeke nasezizwini lakhe. Bathandekayo. Jesus. Izwi kaNkulunkulu linamandla okulona. Yeah. Hallelujah. Amen. Sikholwa uNkulunkulu. Umethi I commend you. Usho ukuthi impilo yami ayikho safe mangabe ngiyiphathele. Hallelujah. Lento yokukhomenda, lento isho ukuthi ukholwa uNkulunkulu, umethemba uNkulunkulu. Uncike kuNkulunkulu unganciki ngowakho ukuqonda. Siyama ngoNkulunkulu bathandekayo. Uthi ngiyanibeka esandleni sikaNkulunkulu. Mase ethi ngiyanibeka nasezweni. Bathandekayo ningahlukani nezwi likaNkulunkulu. Ngoba ama-false teachers mayifika azofika akuduse ngezwi. Makuthi izwi lifundile. Izwi linamandla okukulona. Hallelujah. Hallelujah. 2 Timothy chapter number 4 verse number 1. Sesiyahamba bazalwane. Lezo zinto nje bengifuna ukukhuluma ngazo. Leyo kukholwa nokuthemba uNkulunkulu. Nokuma uNkulunkulu. Uthi ke manje ngiyanibeka. Yes. Verse number 1. Oh, sahlu 1. Chapter 4 verse 1. 2 Timothy. Ngiyakuyala ngokweqiniso phambi kaNkulunkulu noKristu Jesu. I charge you ngiyakuyala ngeqiniso ngamanye amazwi uthi ukube kukhona uNkulunkulu la angabe uNkulunkulu ukhipha lamazwi kuwena. Hallelujah. Ngamanye uthi ngiyakuyala noma nansi charge enginikeza ngamanye amazwi ukube kunoNkulunkulu ngimela uNkulunkulu lapha ngathi wena ngama uNkulunkulu ukhuluma kanje. Hallelujah. Hallelujah. Uthi nakho ukukhuluma kaNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu khona lapha phakathi kwakho Timothy. Angabe uNkulunkulu uthi yes ngiyakuyala. Ngiyakuyala ngokweqiniso phambi kaNkulunkulu noKristu Jesu. Yes. Oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo. Ngokubonakala kwakhe nangobuso wakhe ngithi shumayela izwi lungene ukushumayela noma kuyisikhathi noma ngesiso sola ukhuze ugqugquzele ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Ukuba kuyafika isikhathi abangayokwamkela ngaso imfundiso elungileyo kodwa bayakuzibuthela abafundisi ngokwezinkanuko zabo nangokubatsha kwey'mpilo zabo. Bayakufulathelisa izindlebe zabo eqinisweni baphamukele enganekwaneni. Kepha wena zithibe ey'ntweni zonke ubekezele emzimeni wenze umsebenzi womvangeli futhi ufeze umsebenzi wakho ngokupheleleyo. Hallelujah. Nizwile bathandekayo? Uthi kube kukhona uNkulunkulu la Paul. uPaul uthi Timothy kube khona uNkulunkulu la uthi njengamanje ngithatha ngifake eboxini. Sisenkantolo ke njengamanje. Nangu uNkulunkulu ekhipha isiyalo. Uthi number 1 into yokuqala ushumayelizwe. Hallelujah. Into yokuqala shumayelizwe. Kuyisikhathi noma ngesisikhathi. Kodwa wena shumayelizwe. Hallelujah. Amen. Is either isikhathi siyavuma. Is either iphakethe ligcwele shumayelizwe.
noma iphakethe li-empty shumayela izwi. Haleluya. Noma umsebenzi uyasebenza uthola umsebenzi kamasipala shumayela izwi. Noma awusatholanga umsebenzi kamasipala ushumayela izwi. Kuyisikhathi noma ngesona isikhathi. Yes. Uthi kuba kunoNkulunkulu la into bathandekayo into ebalekile kuthina ukulonda izwi. Ngoba izwi linamandla. Ngiyanibeka esandleni sikaNkulunkulu nasezizwini lakhe. Izwi kaNkulunkulu bazalwane linamandla. Izwi kaNkulunkulu liyamlonda umuntu. Izwi liyamphilisa umuntu. Izwi liyahlakaniphisana. Izwi liyenza ukuthi ungayi ekulingweni. Izwi liyahlanza uma ufunda incwadi ngale. Haleluya. Khona incwadi esifunda kwimndeni masikhuluma ngemndeni. Haleluya. Amen. Ukuthi uthanda umkakho bese phinde bayala ukuthi wena thobeka uhloniphe into enjalo. Ngibonelo uzwe ngale. Haleluya. Uthini uPaul mayiqeda ukukhuluma ngale nto uthi izwi kaNkulunkulu liyahlanza. Haleluya. Amen. Bathandeka khona umfundisi okwakhuluma indaba wathi kunomfana. Lo mfana wayihamba ehamba ehlane kanti uzofikelwa ukuthi afikelwe isifo sokuthi angaboni kube emnyama emehlweni. Abhayize lo mfana waze wafika uthena ufuna indlela kanti uselengele wena. Methe uthatha unyawo kanti usephonseke emgodini. Uma ephonseke emgodini kanti uzowa bese yagaxele ihlahleni bese yabambelela ihlahleni. Bese kuba khona izwi elithi kuye dedela let it go. Dedela lento oyibambile. Bese kuba khona into emhlebelayo kuyena. Uthi no mangidedela ngizothahlazeka phansi. Haleluya. Lo mfana kwaze kwasa kulowo ngqoqwane ebambile washona. Wahamba emhlabeni. Uhamba nje ubambile mabemfica ekseni ugaxele kanti ugaxele odongeni ungaka. Ukuba umfana ulalelele lizwi ebelithi dedela ube ngasezowa kodwa bese uhlala phansi. Abantu kufika la ekutheni izwi kaNkulunkulu akakwazi ukulizwa iweight yezwi kaNkulunkulu. Yena into imtshela ukuthi ulambile indlala. Izwi kaNkulunkulu limtshela okunye kanti akazi ukuthi izwi kaNkulunkulu liphethe amandla. Haleluya. Izwi kaNkulunkulu liyaqondisa. Mawubamba izwi kaNkulunkulu izinto ziyavuleka empilweni yomuntu. uKristu Jesu uyayivula iminyango kade evalekile. Haleluya. Kunabantu esibaziyo abake bathola imisebenzi engakazi umuntu abizwe ngisho ku-interview. Haleluya. Ngokukholwa yizwi likaNkulunkulu. Uthi ke umpostoli ngiyakubeka esandleni kaNkulunkulu nasezwini. Bese ethi phinde ethi ngiyakuyala shumayela izwi kuyisikhathi noma ngesona isikhathi. Doesn't matter ukuthi isizini ithini kodwa shumayela izwi. Doesn't matter ukuthi impilo njengamanje ingibekela nginane esandleni kodwa sishumayela izwi. Ngoba izwi linamandla, izwi liyamphilisa umuntu. Izwi liyamqoqa. Yes. Uqhubeka khona lapho sesiyathandaza uthandekayo. Nalo nje leli verse. Ngokuba mina sengivele ngiyanikelwa ngesikhathi sokubuka sesifikile. Shumayela izwi. Shumayela izwi ulungele ukushumayela noma kuyisikhathi noma ngesifo. Ulungele ukulishumayela noma kuyisikhathi noma ngesifo. Bathandekayo asikujwayele ukulifunda izwi. Sikujwayele ukufunda izwi. Ntando sikujwayele sithando sami ukulifunda izwi. Yes. Amen. Funda izwi. Haleluya. Manqimani. Ingane yami le. Hallelujah. Haleluya. Ngangithiwa sisumawani. Ngangithiwa sisumawani. Oh baby girl. Haleluya. Amen. Umawayo lo wathiwa sana. Uyabhula kodwa manje sesisiyo phela. Siyabonga. Uyabhula. Ngisathwasa ngisayizangoma nje alikho ithwasa lami lingabhuli.
Wow, thisho mkhulu. ayifuze ubaba wabo. Hallelujah. Ayifuze ubaba wabo. Hey, siyambonga uJesu. Hallelujah. Uyazi mase umbuze nje, uyazi esikolweni ngisathwasa. Kwakufika abantu beze kimina ngithwasa, uyazi. Uma isamncane kodwa. Yeah. Beze ngisathwasa, bezocela bezofuna mina. Ethi uyandlala uma bethi hayi sofuna lo mfanyana omncane weThread. Hallelujah. So bathandekayo siyalifunda, izwi liyafunda gogo, izwi liyafunda. Izwi nika isikhathi sokulifunda. Lento izokwenza ukuthi ungadidwa kalula. Angijabanye amantombazane ethina gogo ayingalifunda izwi, sasiwashela ngencwadi le ihlabelele sihlabelele. Sithi bheka umuhle sithanda sakho ivela isimile naye. Ngekande enkulu. Hawa. Hallelujah. Hey mfundisi. Ngoba abafundi izwi. Kuphunywa kude. Hallelujah. Alifundi izwi. Isitha sothatha izwi sisebenzise Shumayela izwi. Siliphendukeze. Shumayela izwi. Ngifuna sibani. Yes, qhubeka lapho. Konke ngifuna ukisho lapho. Yes. Shumayela izwi. Ngishumayela izwi ulungele ukushumayela noma kuyisikhathi noma ngesona sola ukhuze ugqugquzele ngapho kokubekezela. Bathandekayo izwi alingahlangani nokuthi wena ukusiphi isimo. Hallelujah. Yes, qhubeka. Hayi ukuthi Ukuba kuyafika isikhathi abangayakuwamkela ngaso imfundiso elungileyo. Kodwa bayazivuthela abafundisi ngokwezikaniko zabo. sikusona leso sikhathi ama-local church la elokushini a-empty abantu bagcwele emaThekwini because eThekwini kuyanqaba. Hallelujah. Kuyisikhathi la ukuthi abantu umuntu mina angimdabukeli umuntu okhonza kuma false prophets because umuntu uyena oyichuzelayo ukuthi ufuna ukuzwa. Yes. Hallelujah. Wena oyichuzelayo ngifuna ukuzwa le message angifuni ukuzwa. Hallelujah. Akukho la ngisho sebekhathwa sathi bengaqhubeka bebakhatha. Balo bechathwa sibakhalaze. Ngoba Hallelujah. ibona abasukela ama false prophets. Yeah. Bayachuza. Hallelujah. Uyena umuntu oyikhwethelayo uthi ngifuna ukizwa le angifuna ukizwa. Jesus. Hallelujah. Ukhona omnye umama owathi mina umuntu ngangimbulala essence. Hallelujah. Mama ngiza nje ngixabene nawe. Ngakithi nangu umama unquma. Angimboni umama Nqumala ufile. Eza lapho uthi umama Nqumala akekho. Usembulele, mbulela eza lapha inhliziyo. Eza nje lapha. Yeah. Hallelujah. Eza nje lapha. Ambulala. Iyenzeka lonto kenzeka ukuthi uhlale esontweni kodwa mawudecide ukuthi umuntu oshumayela ungamuzwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Inkosi malezi ziyadecide. Hallelujah. Ziyadecide. Nami nje makwenzekile ngabizwa ku6 kuma false prophet ngayizwa false prophet ngiyayithethela WhatsApp. Ngiyachuza ukuthi angifuni umuzwa ke. Hallelujah. Yeah. Umuntu uyachuza. Uthi bayenza into njengokubatshwa kwezindlela zabo. Yes. Bayakufulathela indlebe zabo eqinisweni. Angithi ayizwa into engishoyo. Umuntu uyayifulathela indlebe yakhe eqinisweni ethi angifuni ukizwa. Yes. Baphambukele enganekwaneni. Bathanda nje inganekwane. Kwenze ukuthi bathanda nje leyo nto. Yes. Kepha wena ithile entweni zonke. Ubekezele emzimeni wenza umsebenzi womvangeli. Futhi ufeze umsebenzi wakho ngokuphelele. Sithibe ezintweni zonke bathandekayo. Amen. Iwona ke amaqiniso esivumo sokholwa kwethu. Iwona amaqiniso okholwa kwethu izwi likaNkulunkulu nokubeka ezandleni. Mase siyabeka ezandleni zikaNkulunkulu, themba phela ukholwa uNkulunkulu. Umukholweke uNkulunkulu umthembe. Hallelujah. Ungathembi unganciki kwakho uqondo uthembe uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu munye. Ukhona inkomo ethi uNkulunkulu munye. Siphakame sime ngenyawo. uNkulunkulu